Angikhulanga kamnandi mawami. Bengikudinga empilweni yami. Bengekho lula. Mina bengingilala engadlile. Sengikhuluma ngami ngilala engadlile. Akodwa abanye abantu bekwazile usibelala bedlile. Ngihleli nabo endlini ngidla ingoloyi mina. Kodwa wena ukhona. Bengikudinga kakhulu empilweni yami. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni esihleli noLungstar. Namhlanje bezodadewethu wathi-ke naLungstar ngicela nisondele nginenkinga noma ngifisa ukuthi sikhulume le kudaba namhlanje. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho igama. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya igama lami nguNobuhle Ngwamzimela. Nobuhle. Yebo. Nobuhle kwenze njani? Nibangani nomama? Ngibhalele kwiBlack Life TV ngoba uma wami wangishiya. Wakushiya? Yebo. Wakushiya ungakanani mhlawumbe? Wangishiya ngino 3 years. 3 years. Ukushiya uyaphi? Ungishiya ngizwa kuthiwa ungishiya washada nomunye ubaba ongasiyena ubaba wami. Okay. So wena ukuthola kanjani lokho? Ngikuthola mangikhula. Uma ngikhula ngihlala nomunye ugogo Mazwane. Wayengave engangiphethe kahle. So uma ngikhula abantu bayangitshela ugogo indlela engihlukumeza ngayo. Kodwa bengitshela mina ukuthi ugogo wami. Ubuyitshela ukuthi ugogo wakho? Yebo. So ufike kanjani kwaMazwane mawuthi alandelela? KaMazwane ngafika ngokuthi ngangihlala ekhaya komama wami. Okay. So ekhaya komama wami omunye ugogo uMazwane wayecela ingane akuthi imsize. Ngafika ngalo ndlela. So wena kahle kahle uyifuna ukuyikhulisela wena? Wayefuna ukukhulisela mina. So manje ngoba uthi-ke ukhule kanzima bekwenzakalani ekukhuleni kwakho? Bengayi esikoleni ngingaqinile endlini. Bengingayi sidalo engiwashisa izitsha njalo. Yonke into nje bimngami kodwa ezinye ingane zikhona. Zikhona. So manje ke mawukuthi ukwasha izitsha it's a norm. Ingane ifanele iwashe izitsha. Kodwa hayi njalo. Mangivuka ekseni ngo4 ngiwasha izitsha. Before ngiyesikoleni. Okay, please tell me ukuthi kwakukhona usinki lapha endlini noma uyiwasha eminyango? Ngiyiwasha eminyango. Ebusika wenza njani? Ngiphuma ngena choice ila ngabona khona ukuthi no ayingathi akuyena ugogo wami. Again. So manje ekukhuleni kwakho wagcina usukhulelwa uqedele kuphi ukukhola kwakho ngoba usuze wangaka? Ngihlalile khona. Ngahlala ngabekezela. So uze wasiqeda isikole khona? Yebo. Okay, so mawusiqeda isikole uma wakho uphi? Uma usehleze emendweni la gane khona. Usukhombisa ubani ukuthi uba uma wakho? Ngitshala umama wamakhelwane. So wena ukhule nje ungamazi uma wakho uthi uba waya nini ukuyombona ke ngoba phela uyamazi? Angikaze ngiyikombona. Umbonele ekudeni? Ngimbonele ekudeni. Hayi ngeke. Angikaze ngiyikombona serious. So you telling me ukuthi ushadile la eshadele khona unezinye ingane kodwa wena akaze nje azama ukureach out? Nje akangazi nakungazi. Ngisho ngimbone ko-mall midway nje inhliziyo yami ivele ibekuhlungu ngendlela eyisimanga. Ngempela? Sure. Wena do you have kids? Yes. Ingane zakho so ayimazi ugogo wazo? Azimazi. Okay, as wena kuwumama ke ubona uma wakho uthi wakudedela kalula kanje ezakhe ingane zona uyikhulise kanjani? Ngeke ngize ngishade nomunye umuntu ongayino ubaba wazo. Okay. But do you think i-issue ukuthi washada nomuntu ongayini ubaba wakho noma wadecide nje uzokhetha ukushada kushiya? Like again I'm trying to figure out ukuthi awukwazi ukukhulume naye uzama ukuthola ukuthi awuma what happened ngoba usuzombizela iBlack Life nje. Angikaze ngize ngikhulume naye. Awukaze? Sure. So konke okusha uzokuzwa namhlanje? Yebo ngizokuzwa namhlanje ukuthi kahle kahle inkinga yakhe yayikuphi kanti. Yayikuphi ngempela wayengishiyelani. So manje how does it make you feel ukuthi uyamazi but aninayo relationship and wakuyeka wayohlala kwaMazwane wahlukumezeka wazwangaka? Kubhlungu sisi wami. Kubhlungu kakhulu. So manje wena are you married or are you in a relationship? Ngike-relationship angikho married. Awukho married. So manje if ukuthi ke uGuy ufuna ukuzobika or akwenzela izinto uzoyapi? Ingakho ngibize iBlack Life.
so ufuna ukusotha konke lokho. Yebo. Okay, uma wakho mawuzwela kude le ukuthi umuntu onjani, bathi umuntu onjani? Bathi umama ngisho wayengatheni naye kodwa washada esayingane ngaleso sikhathi. Kwakuwuntombazana nje engatheni. Oh, so wakuthola esamncane. Wayesemncane naye. Sho, pho manje ogogo babengakukhulisa ingane ugogo ekhaya. Angazi. Uthi bazokunika a total stranger. Angazi. Do you still have a relationship nabakazwana? Yes, nginayo. Usanayo? Yebo. Uphi yena lo gogo? Usendlini njengamanje. Ugogo wawena usakhona usaphila. Yebo. So manje mase uhlala naye phansi umbuzo ukuthi hawo why ungikhulise kanjena? Why kade ungihlukumeza ngivuswa ekseni ngovivi? Umuzwe phela iside lakhe ukuthi ke wayekwenzelani konke lokho. Bengakaze ngimbuze. Angikaze ngimbuze. Awukwazi umbuza? Ngikazi. Ima uqhubeka kanjani impilo without asking? Uyakwazi wayikwenza. So umphatha kanjani ke manje uyasebenza? Yebo ngiyasebenza. Umphethe kanjani ke manje? Ngimphethe nje njengogogo banye. Uyakwazi yena ngiswayikwenza? Uyakwazi. So uyamnakekela umenzela izinto? Ngiyamnakekela. So umnika uthando wena? Ngiyamnika shame. Sho. Kuthiwa kuphindisele kubi ngokubi. Okay, yeah, uqinisile. But sometimes I think in your office ukwazi ukuthi ayibo okwenzelani lokho. Ngiyamnyeka nje. Mnyeki. Okay, so manje uma wakho asile la usiyalele khona. Samthola ukhona nje la ngaphandle. Ulindele ukuthi azodelana lo daba. So angimtshelanga ukuthi ke na ubizwe indodakazi yakhe. Of which angazi noma uyazi nikuhlala wena la. Because wena ukwazi ukukhuluma naye anikaze nihlale phansi nixoxe. So okuningi nathi sizokuzwa masekusho. Okay. But uvumile ngimtshelile ukuthi ke na kunosisi odinga ukukhuluma nawe kuhlelo izinkinga zomndeni and ubona ukuthi uwena ongakwazi ukuxazulula. So wavuma ke. Okay. Of which ngiyasola mhlawumbe ukuthi uyazi ukuthi wena. Akusazi. Usuready ukuthi simlande? Singambiza. Asimlande. Ake sasibuyile babukele emakhaya simlandile umama ahlala etabeni. Sawubona mama. Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama lami nguLungisa wa Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ke nakhathi sikucela usondelile. Umama uba ukuthi hambile wakho usibonga kodwa ngishadile ngacela. Ushadela acele. Okay, siyabonga kakhulu. Uma uyamazi usisi? Angathi nginaso isithumbana sakhe kancane. Isithombe mhlawumbe usithatha kuphi? Khona ugogo engangazana naye kudala. Okay. Sisi sacela uthuluda. Sawubona. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Uyangazi mina? Noma ngingakwazi kahle. Kodwa kunesithumbana ngazi noma isona mina. Esisemqondweni nami engicabanga ukuthi yiso enginaso. Awungazi. Ngicabanga ngikwazi. Ngempela mama ungazi. Ngingasho ngithi angikwazi ngoba anginayo ishoyo ukuthi ngabe uyena lo muntu engimcabangayo. Ucabanga ukuthi uba wena? Ukuthi lo muntu engimcabangayo isithombe sakhe lo muntu engangimazi wayengigcine ukungikhombisa sona umuntu esemncane. Manje ngicabanga ukuthi angabe njoba ubuso bakho bukanje angazi noma ngabe ngiyagagamela mangabe ngicabanga ukuthi lo muntu engithi uyena. Uyazi unehlazo? Elani? Ukazala ingane ungayazi? Ingabe uyingane le ngithi ngicabangayo? Ucabanga bani wena? So umama uthe unengane ezu3 emshadweni? Yebo nginengane ezo3 emshadweni. So leneni uyayazi? Ngiyayazi sisi, ngiyayazi ngoba le ngane ngaba nengane ngisamncane. And ubaba walengane akazange azenze kahle, waphika. Wangiphika wathi sisa ngisikhiphe. Lapho kwase kubonakala ukuthi nasekhaya ngaba ihlazo ngoba ekhaya ngaziwa njengomuntu. Nasekhaya kuyile ndawo le ekusonta khona abantu basekhaya babantu abaziwayo endaweni. Manje uqhamuka kwami ngiyingane sengiqhamuka nesisu kwabonakala kuyihlazo kumina. Ngasifihla kodwa isisu ngabaleka ekhaya la ngihlala khona.
ngamgcina umntwana nomuyise wakhe wayekade emphikile ngamgcina kodwa ngithe mase nginaye sengihlale naye ngase ngeba nenkinga yokuthi ngase ngizwana nomunye umuntu isimo engangikusona sasingiphoqa ukuthi kube khona umuntu engizwana naye ozokwazi ukunginakekela kodwa manje inkinga le yafike yaba khona wathi ngeke azakwazi ukuthi angithathe ingane inkinga yami yasithi ngangiyithanda ingane yami kodwa manje inkinga kwasekuthenini wasethi uma ngabe ukuthi ufuna ukuqhubeka nami ngoba mina ngifuna ukuqhubeka ngwenza unkosikazi angikwazi ukuthatha nengane. Ake introduce sis umama uzisho ukuba mama mina igama lami nguNobuhle Ngwamzimela ngile ngane yakho endala wayishiya kini wamba wayogana kwenye indawo bancamela ukuyishiya izicosho abanye abantu bekhulisa. Angikhulanga kamnandi mawami bengikudinga empilweni yami bengekho lula mina bengengilala engadlile sengikhuluma ngami ngilala engadlile akoda abanye abantu bekwazile usibelala bedlile ngihleli nabo endlini ngidla ingoloyi mina kodwa wena ukhona bengikudinga kakhulu empilweni yami ziningi izinto zami ezistakile akuye phambili ngidinga uma wami why wena ukhethe ukuyoshada ungishiye mina njengoba bese ngishilo nganyami kwasi bekuyisimo okay wema engangikusona ngiseyingane konke engangikwenza ngangikwenza ngisemncane angizange ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngabuye kuphinde kubuye ngalendlela esekubuya ngayo. Wema ungakhohlwa ingane wayikhulela 9 months uyikhohlwe wayithola kanzima uyikhohlwe wawutshela ingane umyeni wakhe loshade na ukuthi akangithathe nami engikhulise njengengane yakhe ngangengikwazi ngobani ukuthi ngithi akakuthathe akukhulise ngoba ushilo kwaseqaleni wathi akadingi umuntu wathi akadingi umuntu uma ngabe ukuthi mina uyangithatha akafuni ukuthi ngihambe nobhaka ababona abakithi ukuthi benze njani ngawo yena udinga mina kuphela. So ubaba lo wamshada umthanda kangako ukuthi ungadela ingane yakho kwakuyisimo engangibhekene naso sikhona izimo kwakubonakala nasekhaya sengixoshiwe sengumuntu osehamba esihlala ubhuti lo engishade naye ngamthola ngihamba ngihlala lapha engangihlala khona wayesethi yena angakwazi ukuthi angithathe angenze umuntu kodwa esimene engikusona ngeke azakwazi ukungithatha nengane angiboni ukuthi ingane ngenze njani ngayo yena udinga mina kuphela. Ngiyakuzwa ma ngiyakudinga empilweni yami and kukho konke ngiyakuxolela okwenzile ngiyakuxolela ngoba ngiyafisa ukuba nobudlelwane nawe. Asingaxoli ngakaxolisi ngiyazi ukuthi inhliziyo yakhe ithambile kodwa ke asiqale sithole impendulo ngala. Mama uNobuhle uthi lana anazani anikaze nikhulume but uyayakubone ko Midway or Bridge City wena ke buya umbone yini ngoba phela manje uyazenzisa uthi awazi noma uyena noma kuyena yini so wena ubuka umbone yini bengakaze kese ngimbone ungakazi umbone bengakaze kese ngimbone ngoba masuke ngihamba angisuke ngicabanga ukuthi ngabona umuntu onjengaye isithombe engangisibona kudala uyangeke ngithi mangibona isithombe bese ngibona ukuthi uyena lo muntu uyazi ukuthi angithi Nobuhle yazi usweni uhlala okusho ukuthi ke nabe sihleze ebheka ngenxa ukuthi ulangazelela uthando lamama. Ngiyabuzwa. So manje ke asikuxolele ukuthi ke nawe wawusamncane uthola ingane usukhulile awuphinde ingane iphola washiye khona ingane yobhengane yakho okwenza ukuthi ngingakwazi ukuphindela lapho engikhona ukuthi nomyeni lo engishade naye wathi akafuna ete uphinde ingihlanganise nemuva. Nobuhle wancamela ukungishiya mina ngokwami ngase ngiyitshela ukuthi ngizoyifunela wena eceleni ongenani konke esikwenzayo sikwenzele eceleni angakwazi yena ukuthi kwenzakalani ngiyaqhubeka nobudlelane nawe ngoba wathi akafuni into ezobuya iphinde ingihlanganise nemuva uma ukuthi ngisashade naye ngaphandle kwalokho makuthi kuyangihlula lokho angithatha impahla zami ngiphinde emuva ngiyobona ukuthi ngenze njani ngase ngicabanga isimo vele engiphuma kusona
ngabona ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibuyele emuva ngoba ngiyazi ukuthi la ngiphuma khona bekunzima. Ngoba seku-2025 manje ubuplana ukuyixhumanisa nini naye ngoba naye usezwaba ney'ngane zakhe ofuthi abazukulu bakho. So decide ukuthi uzophindela nini-ke emuva uyobheka ingane yakho. Ekuthenini-ke ngiyamdinga nami ukuthi ngikhulume naye ukuthi kwasamina sekunezinto ezingishayayo empilweni. Ziyangishaya kakhulu bese ngifisa ukuthi naye ngimthole ukuze ngakho uxolo naye ngoba ngiyazi ukuthi ngimzwisa ubuhlungu nakumina ngumzali kubuhlungu. Ngiyabona ukuthi noma ngabe engicindezele lo wesilisa kodwa nami angiye ngibheke eceleni ngibone ukuthi kuphi engakwenza ukuthi sihlangane ndawana thize la ngazukubona khona ngakho uxolo nondodakazi wami ngoba kubuhlungu nakumina. Angifuni kwesinye isikhathi ukuthi ngize ngifice ukufa singazange size sidlule kule ndaba ngimbekele ukuthi okwangenza ukuthi ngimshiye kwakuyisimo engangiqondene naso. So manje angithi uthe unengane ezo3? Yebo. Yini abafana amantombazane? Amantombazane awu2 nomfana oyedwa. Namantombazane awu2 washiya intombazane. Mawubuke amantombazane akhe ekhula engena kwi-cycle lawo wenze ukuthi baxabana nabafana ucabanga ukuthi yena unobuhle bemele oba? Ilona phutha-ke lelo. Ilona phutha enginalo. Khuluma nobuhle akhathi ungena ku-cycle utho kwakho kwakunjani ngoba phela wayengekho yena. Kwakunzima ma. Kwakunzima. Mina bengisola ngisho ama-pads. Bengiwaswela ama-pads ngenawo. Ngikudinga empilweni yami ngingazi ukuthi ngizokuthola kuphi. So ngoba sekubizile la namhlanje izwe lizokubona ufuthi ke nomyeni wakho lo othi ke ungayihlanganisi nemuva uzokubona. So kuzokwenzakalani? Hayi akusekho ngizokwenza manje ngoba kukho ukufihla ke lo ngiya kwambula bekusho njalo noma sangangibona manje sekuba kuyena ukuthi ikupha kwenzayo ngami ngoba mina okwami sengifisa ukwenza manje ukuthi ngidlule ngixolelane nondodakazi wami ngikhulume ngisho ngaphakathi ukuthi lokho engakwenza ngiyayisola ngakho. Ngikuza ukuthi ke nakhona inkingo ohlangabezana nazo manje and uyasola ukuthi ikona okwenza lokho. So iziphi lezo inkinga? Ngihlangabele ezinye inkinga ngoba noma nasemaphushweni ngiyaphupha. Ngiphuphe ngibone ukuthi imbono yami iyakhombisa ukuthi ukhona okubi engikwenzile. Yebo noma nje ngithi ngihleli ngibone nje noma kuye kufikela nokugula mhlawumbe uthola ukuthi ngiyagula nginezigulo ethize mangiya nakumuntu obonayo ifike iphume le ndaba. Ithi mayiphuma bese ngiyabuya ngihlala phansi angikwazi ukuxoxela baba sekhaya ukuthi la kade ngihambe khona kwathiwa yingakho bese ngithi mina bese ngifisa nami ukuthi ngimbone ukuze ngidlule kule ndaba ukuze nami ngibe nempilo naye aqhubeke nempilo. So baba usekhaya kagugile manje ukuthi inhliziyo yakhe namanje isabukhuni inhliziyo kababa wasekhaya. Sithi uzizwa kanjani uthi uma wakho akhetha umshado nokuthi akhethe wena? Kubuhlungu lokho makwenzile. Afuna uqamba amanga malento enzile ibhlungu. Uthi ukhetha umshado ukunami. Kubuhlungu kakhulu. Awumtshela ukuthi bekwenzani uMazwane? uMazwane into ebenza kimi ngekuza ukholwe futhi izokukhalisa ngisho ukukhalisa. Mina ngikaze ngiye esikoleni ngingaqinanga uforum wakaMazwane wonke. Angikaze mina ngingayiwashi washing ya wonke umuntu endlini. Mina ngisazi isinkwe sinopholo nocheese. Angikwazi nje lokho. Mina bekuthiwa ngipheka iparish umdoko ngifaka ulamula kodwa ingane zakhona zibe zidla kamnandi. Lokho kwangiphatha kabi angifuni uqamba amanga. Kwangiphatha nje kabi. Hayi ungizwisa ubuhlungu lokho kakhulu ngoba bengeke ngithi noma zidle zami ingane ebese inhliziyo iyabheka ukuthi angabe yami endala la ikhona idlani bekungizwisa ubuhlungu hayi ngoba bengihlele emendweni nami ngijabule. Bengihleli ngoba ngazi ukuthi sengihleli ngabantwana bami ngihleli ngesimo ngikusona kodwa ngiyakukhumbula kakhulu ngiyazi ukuthi angabe la ukhona uphila kanjani. Mawukhuluma amagama nje angizwisa ubuhlungu kakhulu. Inhliziyo yami ngizwe babuhlungu. So uzizwa kanjani umama ingane yakhe ithi kena all those years ungekho yena behlukumezeka? Kungizwisa ubuhlungu sisi wami kakhulu. Angikufisi ukuthi nakomunye kuye kuphinde kwenzeke into enje ngoba ngibonile ukuthi
noma ngabe ungayiqala into wena ngokwakho uthi uyiqala ubalekela okunye noma ukhetha umuntu wesilisa ngaphezulu kwey'ngane zakho usuke ungahleli ngoba kumnandi usuke uhleli kunengcindezi la ukhona ngoba unyembezi uhlezi ukubusa ngaso sonke isikhathi ukuthi khona engikushiye emuva ikuphi engakwenza ukuze kulunge lokho kusemuva engikushiyile kodwa manje uthola ukuthi ucindezelekile lapho sokukhona. Angifuni ungasho uNkulunkulu akubusisa ngengane ulungile usisi la ngenxa yokuthi kena ngimuzwa ukhuluma ngogogo uMazwane lo owakhula emhlukumeza kodwa uthi ayikho into angamenzeli yona. So uyacabanga usesekutheni at least lo nhlukumezo yakho wakwazi ukuthi ungigcine umama engangigcinanga. So nobuhle usumbonile uma wakho bengasakubona ukubona. What do you want to say yena? Ngifuna ukusho ukuthi ma kukho konke okwenzekile empilweni yakho indlela oyihambile nomyeni wakho bekumnandi mina ungangazi ukuthi ngikuphi ngithi namhlanje ngicela ukuthi ngikuxolele ngiyamxolela ngicela ukuthi sibuyisane uboma wami abazukulu bakhona bayamdinga ugogo akekho. So isibongo sakaMzibela wena wasithathaphi ngoba ngizwe uma uthe uxhoma. Yebo. Ushadele kaCele. Ngishadele kaCele. So uMzimela wagcina kanjani usisi nesibongo sakaMzimela? Ngiyacabanga ukuthi uMzimela kwakuyilona leli sokela lingikhulelisile. Ngicabanga ukuthi kwathatha isibongo salo ngoba ngangikade ngishilo ngithi uzalo uMzimela. Yebo. So uzokwazi ukuthi usisi umlungisele into zakhe ngoba phela ubhuti ubaba wey'ngane zakhe uyafisa naye ukuthi avele alungise into zakhe. So uzokwazi ukuthi umlungisele naye afane nezinye iy'ngane into zakhe ihambe kahle. Sisi ngijabula kakhulu njengoba sesibonene nje wayezihlupha ukuthi angithole nami ngangifisa ukuthi ngibe naye. Kuko konke ukuhlupheka kwakhe akuthwalile obekunzima. Ngiyaxolisa kakhulu khona. Ngiyafisa futhi ukuthi ngibe sempilweni yakho manje nasebantwaneni bakho. Engifisa ukuthi lokho okwenziwe yimina iphutha lenziwe yimina lize lingenzeki nakwena ngoba ngibonile ukuthi kwesinye isikhathi sike sijahe izinto esibiye zisenze ukuthi egcineni sibe nenkinga. Esengisho ukuthi nawe makungakushayi lento kishaye mina. Noma ngaba ngathini manje umkhwenana wami manje akusekho ukubuyela emuva. Uma ngabe kuwukuthi akwamukeli akakwamukeli wena ncabe ngizophuma kulowo mshado ngushiye kanjalo ngikwazi ukuthi ngikulungisele zonke izinto zakho ukuze izinto zakho zihambe kahle. Ngiyamxolela mama. Ngiyakuxolela kakhulu. Ngiyabonga. Anithanda ke bakithi nginihagani. Ngiyakuxolela mama kukho. Ngiyabonga mntwana wami. Ngiyabonga sisi. Yo, so manje ke abazukulu sebezokwazi ugogo wabo. Sebezobele. Ngeke usambona ku Midway lokhu uqalaza la ihlala. Sizofika nje lemqashweni wami engivashele engakathuthi kahle la hlala khona kube mnandi. Angakathuthi hawo. Usezothusa azohlala nawe. Uzobuya. Hayi mayengakwamukeli indoda ngizobuya. Hawu sekuyilona ekhaya la ngizohlala nengane zami. Wena kahle. Mengavumi nje yena. Hawu. Kuhle kakhulu ke lokho ke. So I believe uswenzile umsebenzi ukuthi ukwazi ukucommunicate naye. Ngiyabonga kakhulu. Ubhlungu ukuthi ke na ubumazi uma kodwa usaba ukuya kuyena. Hawu, bengizoya kanjani ngoba dese ngiphika nje. Lalela bengasakuboni. Bengakuboni. Isithombe esakudala enganginaso. Manje ngibe ngisathe ngiyabuya wona lo Black Life ukuphi ongangifunela kona. Inhliziyo necala ayikuthola ukuphumula ngoba ngiyazi ukuthi kwakwenzakaleni ngisemncane. Yo, niyayizela ke babukele emakhaya okumnandi ithweni kena bekwazi ukuthi baxhumane nababethi ke usezomuva in la ekhaya angazi noma semxoshile nobaba but uthi uma uready ukuthi kena alungise konke amaphutha akhe akwazi uba ne relationship nabazukulu baqhubele phambili. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Na uma unenkinga usithinte strophela umqhafazo sizoza kuwena. Siyabonga. It's the Black Life TV.